Hola Mzansi, it's your boy Simbero. Mr. Ngcono ngimyeke namhlanje silapha Olundi ePrince Mangosuthu Stadium. Senza kamnandi bafethu njengoba ubona it's KZN Premiers Cup. Mnandi kakhulu ikhona iNongoma FM, khona uSmith, khona uSash, ukhona uSemi, ukhona uLasnamba, ukhona uNomkhosi. Asibangene bonke seshe. Kukhulu ukuthi usefile lapha na usiteshi iciko lakaNongoma, iciko laseThalankotho, umfana okuthiwa weqa amanye amaciko ngawo amandla obuciko. Ngithi nje siyakhipha lapha kwePrince Mangosuthu Stadium, ngithi nje asize sonke njengamanje ngizobathatha lapha ngecamera esihloliwe kuthiwa injani, kuthiwa isihloliwe. Ngithi nje danko, thank you bafowethu. Yes, Nongoma FM 88.3 we play, you listen igama lami uSmith ngempela. Nawo ukudlala nawo wenza nawo usho nawo ukubona thina senza izinto la ePrince Mangosuthu Stadium Olundi lapho edlala khona ibhola. Ngithi sala nami mina ngiqale nawe selokhu nje sinilethela izinto. Danko.